Nje kumina kumnandi konke nje, akukho kubuhlungu kimi, konke kumnandi. Lo msebenzi lo ngawuqala ngimncane kabi, ngifunda u-2 esikoleni. Ubaba futhi wayengaboni ukuthi nginedlozi ngempela, ngoba wayethi asikho isangoma esake sakhona ekhaya, anginadlozi. Wayekhuluma isimanga ubaba mangigula, athi ngibulawa uCitsha nje. UCitsha ngumfowabo ababengezwani naye, kanti ngiphethwe yidlozi. Mina-ke ngawuhlonipha lo msebenzi wami, ngawuqala ngino-16 lo msebenzi, ngimncane. Bedabuka abantu uma bebona ngihamba emgwaqweni ngifake ingubo ey'bovu, ngiphethe ithusi. Ngabaleka emngomeni ngoba ngangingafuni ukuba isangoma, ngangibona ziyiyabuyaba, ngithi nami ngizoba siyabuyaba. Ngakho-ke ngiyabonga ngoba angibange ngiyabuzele, ngawuhlonipha. Inhlonipho-ke uma ngiyibuka iqala useyingane inhlonipho. Uma wawuhlonipha nje uyingane, uzohlonipha uze uyoba mdala. Ngamhlonipha ubaba ngoba ubaba wayekakhuluma inkinga yento, athi mntanami, uma usuqoma wobheka ukuthi uqoma la kunjani, uzalwaphi, uzalwa ubaba onjani. La ngaqoma khona lana-ke la ngishadele khona, ngoba obaba babedla utshwala kusagijelwa amabhasi. Basho ebhasini bathi, we mlingani kasibanibani, uyayazi inkosazana yakho ukuthi iqomephi? Hawu, ubaba wayethi efika bethi, mntanami, ngiyabonga ngobuqome kasibanibani. Yonke le nto nje ngangiyincoma. Ngamhlonipha mina ubaba, ngamhlonipha futhi uma. Ngabheka futhi la kufanele ngigane khona njengoba ubaba eshilo. Ngihloniphe-ke kwaze kwayi manje, ngihlonipha. Nasemzini futhi ngabahlonipha. Babengangifuni bona, kodwa mina ngangibahlonipha. Ngibathanda futhi namanje ngisabathanda. Engisho ukuthi ngiwenzile umsebenzi mina lapho, ukuthi niyazi ukuthi angikhulumi into engekho, ngikhuluma into ekhona. Nonke nizoba nivume nithi niyamuzwa uqinisile, ya kunjalo. Akekho ongezosho kanjalo. Mina-ke bengingathandi ukubona umuntu elambile. Bengikwazi ukuthatha imoto yami ngolanda ukudla, ngifike ngidinsile ngimuphe. Bengingathandi ukubona umuntu uma engcwaba, angcwabe kabuhlungu umuntu wakhe engenalo ngisho isenti. Imina engangimthwalela. Kungakho nje ngaze ngenza umasingcwabisane, ngoba ngangingathandi ukubona into efana naleyo. Ngisho ehlele endlini engayiboni kahle, ngangikwazi ukumakhela. Ngikholwa ukuthi niyayibala izindlu lapho, ukuthi umngoma wakhe indlu yakabani, yakabani, yakabani. Ziwu-11 izindlu zakhe emzini yabantu. Niyazazi futhi, angikhulumi ngento eningayazi. Engisho ukuthi ngiyabonga ngendlela esimangaliso ukuthi engabe umuntu ukuze abe yikholwa wenza kanjani, ngoba ngiyakuthanda lela gama lokuthi ngiyikholwa, kodwa ngike ukuthi angazi ukuthi wenza kanjani. Okuningi ebengikwenza emhlabeni, bengithi uma ngikwenza mhlawumbe uNkulunkulu uyangimukela. Ngithi futhi uma ngiguqa-ke mina ngikhuleka, ngithi Nkosi, ngicela unginike ukuthi ubenginike uNkulunkulu. Akukho ebengikade ngithi uma ngikucela ngingakutholi. Ngithi uma ngishisa impepho, ngithi idlozi alinginike ukuthi belinginika. Imoto engangithanda ukuhamba ngayo nje ngangihamba ngayo. Bonga kakhulu bantu bakaNdlovu. Owami umkhwenyana saphathana kahle waze wahamba, ngamphatha kahle, wangiphatha kahle. Kodwa-ke engifuna nikwazi, uma ushadile akufunakala indoda uyiphathe kabuhlungu, nizophathana kabi naye izokuphatha kabi. Ngangimphatha kahle mina wami umkhwenyana, waye eyisoka, kodwa ifoni yakhe ngangingayithinti. Makukhala ifoni ngangiyibamba ngimnika. Angazi ukuthi ngenza kanjani mntanami eyifunde leyo nto, kodwa ngasho nangamhla ushada ngathi indaba yefoni nje, thatha ifoni ukuthi ubheke ifoni umkhona nixabaniswe yiyona, ngangingakwenzi mina. Uma efika ebusuku ngangingadini ukuthi ufike ebusuku, mntanami, angazi ngenza kanjani nawe ube njalo. Ufike ebusuku behambe indlela zakhe phela, kanti behambe ezakho yini? Ngoba behambe ezami, ezakhe lezi ndlela behambile. Yena ngikholwa ukuthi uyayibamba ifoni yakho alekubhekeke ukuthi unani efonini, ngoba iyona into eyayicatshanelwe kakhulu. Ngake ngathi uma efika ebusuku kube ngiyamlwisa, uma eshaya ibheli lapha esangweni kube ngimbuza uphumaphi. A-e, ngangingakwenzi lokho. Ikona-ke kwakudala. Sihlale kahle size sohlukana emhlabeni. Ukuphela nje ngiyafisa engathi ngingathi uma sengifika ngala sihlale naye kahle ngoba kukho ngisho nenhlambuluko ekwakufanele ngiyenze naye. Hana nhlambuluko yami nami anginanhlambuluko. Kodwa nje hey wayeyisoka. Ngiyabonga.